Kanti ingenilo osukwini kubika ukuthi abadlali beqembu lesizwe lakuleli eNingizimu Afrika AbeBafana sebephumele obala ngokukhala ngobunzima nangencindezi ababhekene nayo ukuthi benze isizwe saseNingizimu Afrika siyiqhenye ngabo. Lokhu kusemveni kokuba labadlali beqembu leBafana bebhekwe ngabomvu ukuthi benze kahle emidlalweni we-AFCON ophakathi kwayo lapho iBafana iNingizimu Afrika kanye nalo-ke iqembu laseNigeria kuma-semi-finali. Enkulumeni yabo baphinde baqinisekisa ukuthi bazokwenza ngakho konke okusemandleni abo ukuthi bagcine iNingizimu Afrika iziqhenya ngabo. Mbukela isitethe uhle TV nansi video sicaphunelo nesiguleni zokuxhumana ungakhohlwa ngicofoza subscribe button ukuze siqhubeke sibethulele zonke ezingenayo. It's another tough opponent. We know Nigeria has a lot of quality players. They've done well to also get this far. But we believe in ourselves, plan accordingly, and give ourselves a chance at, getting a positive result against them. Kanti mbukela isilethe uhle TV izoleze besikuphathele zona nethinta umdlalo we-AFCON ophakathi kwayo lapha eNigeria kanye neBafana ungakhohlwa ukubukela lo mdlalo kusukela ngehora lesi-6 ntambama.